We can't afford. After this, namhlanje ubugebengu ngizokuvala la endaweni. Kodwa ke ngizoqala ngokuthi ngibonge ukuthi nifikile ngobuningi benu manginicela ukuthi nisi. Besingeke singeze kuthiwa soshawa. Ubani lo? Madoda ngithe ubani lo? Mangingaphinde ngizonihlaba ngempama mina one by one. Aw. Amancobo Dlamini. Uyazi nawe ngiyisilima nje. Hayi, impela Dlamini. Uyisilima. Obax, ubiza abasilima. Ami ngiyakufakazela nje ukuze angeke akushaya uDlamini. Yabona wena masiphuma la sokubamba mfana wami akutshene. Dlamini. Fuse gani nano babili. Angishongo ukuthi maningezi ngizomshaya. Into engiyishilo kule yancwadi ukuthi size emhlanganweni ngizobeka imithetho. And ozophula lemithetho engizoyibeka namhlanje ngizomshaya. Njengoba sengishilo ke ubugebengu ngizobuvala namhlanje. Awume uDlamini. Wena kuba no second Minister of Criminal. Minister of Police. Yabona wena. Namhlanje ngizokuqapha wena buka nasi. Bengazi madoda ukuthi angeke size sivumelane kalula ngalento engizoyisho. Ngakho ke uma ukuthi la kunina ukhona onenkinga nalento engiyisho. Akeze la phambili sikinqane ngenqindi. Uma ngihlulwa ngiyobeke sengiyayihoxisa imbono yami. Okay, all right. Kubuya ngazi ukuthi ke akekho Okay. Ayike, asike sinike uMaxwell ikhali. Ay. Vele mina bengizomnika nje imoral support nje cha. Wempe. Okay. Ngiyaphinda futhi. Akekho phoqelekile madoda ukuthi abe la. Ofuna ukuhamba angahamba manje. Okay. No, lalela my brother. Nami nguthathi nje ngawo nje yabo lonto. Awumhlangana yakho mina. Let's phone. Mana phela mfowethu. Hawu mi nansi. Baleka. Hayi. Bengisawocha ngoDlamini. Abengahamba. Ngiyaphinda ke madoda. Akekho phoqelekile uthabela. Oh. La endaweni njengoba sila nje futhi. Kunabantu ababamba inkunzi la. Abanye benu babanjwe inkunzi. Andike lokho ngizokuvala namhlanje. Kuyaphela nya. Ozobamba inkunzi noma ozokwenza ubugebengu la endaweni uzobhekana nami. Ngizokutrapa. Ngicede ngikubophele esihlahleni. Ngikushiya khona for 9 hours. 9 hours.
Mina ngiyamjoyina uDlamini. Hayi, nami ngiyamjoyina uDlamini. Hayi, nami ngiyamjoyina uDlamini. Hayi wensizwa, nami ngiyamjoyina uDlamini. Ngiyaphinda futhi. Aniphoqelekile ukuthi nibe ngingijoyina. Oh, kanti wow. Okay. Seningahamba kanye namanye amadoda. Ngisayina lamadoda angijoyinayo. Ngiyabonga amadoda ukuthi ningijoyine. Kodwa ke akukho engikulindele kunini ukuthi nikwenze. Yimi uzodila nabantu, yimi uzoshaya abantu. Yes. Hey kwangcono. Phela mina ngikwazi kwakulwa lokho. Hayi ke, kungcono makunjalo Dlamini. Kodwa ngine show khona la bengasiza khona. Mina bese ngiready ke for ukulwa. Kangichaphela ngikuvimbile uma kuukuthi uyathanda ukulwa, ungangijoyina sibashaya abantu. Cha, ngithe bese ngiready, angisho ukuthi ngiyathanda Dlamini. Oh. Hayi. Engingakwenza mnomzana ungwenye ukuthi ngizothatha nansi inamba zami. Uma nibona kwenzakala ubugebengu nizobeke seniyangithinta. Mase ke mina ke ngiyaphuthuma lapho. Yilokho nje kuphela. Hayi, yiloko kuphela. Hayi, asibonge Dlamini. Kulungile madoda. Kulungile Dlamini. Dankie. Iwashilamo indoda. Hayibo, webaba, uyazi ukuthi siphele isikhathi sama-visiting hours? Wesisi. Ngiyaphinda futhi. Awukahle Steph. Uyazini? Uzobiza security ke manje. Security? Wemnumzana. Ngezwe kuthiwa ufuna ukuphuma. Ya. Angifuni ukuphuma. Hayi cha, bengifuna nje ukuconfirm ukuthi awufuni ngempela yini and hayi ngiyakubona hayi awufuni. Hamba. Sacela nje ukuthi ngingasheshe ngiphume cause hey bazobona ukuthi hayi ngikusabile. Cela nje ukuhlala kancane. Hey, ngiyafiwa kulezi insuku. Hayi no bebe ngaqondile ukuthi nje mhlambe. Useka. Okay. Nje amadoda. Mayo. Akukho omokudliwayo noma ivorsi. Khona lokho, ama-grapes. Akukho noma mhlawumbe drink noma ujuice.
Wemahewu. Mphisi ngiyakunesa ngiyakufunza ngiyakukhuza ndlela zakho ziyasebenza. Yeah. Ngizokusaza. Ngizokusaza mina uzongenza slim. Okay, Nces. So, usizwe njani? Engazama bezamile, but you can't keep a good man down. Ah, usevukile. Haw, Nesa. Ongiphuthuma. Athina ama-result. Ama-results ani? Ama-result. Phela ngithi ebhedlela kufika umuntu evuka ke banikeza ama-result. Hayi, awekho ama-results. Ube nenhlanhla ubhodi. Zonke inhlamvu zimngcwestile. Iyodwa nje engene ngaphakathi kodwa nayo ayiwashanga ama-vital organs. Hayi, azingishobanga. Mina obayivikela. I was moving like a snake kanje. Hayibo, musukunyakaza. Usanenhlamvu esitakhe ngaphakathi. Uzoyilimaza. Ngisawula nama X-ray results. So, singasho nje ukuthi kushuthi ngisibhamu. Ngoba phela nginenhlamvu la kumina. Jose. Jose. Jose baby. Jose. Baba cela ukuthi uphuma kancane bandla ngithi ukusala ne-boyfriend yami. Habe. Wentombazana. Ngiyabona ukuthi amamina zawo nawo. Uyangena la umbingele nombingelela. Usuzongikhulumela udodi. Lalela mina ngizokugquzula. Ngizokugquzula usakaza ngaphansi kwena lapha kompethe uphuma amamina ziwaphethe kanje ngokuthi isleeve yazo. Awuzami. Yazi zami. Uzolala ubali webuka. Okay. Dlamini. Ngiyacela. Usek kancane. Dlamini. Ngiyamxolisela. Khulunywa noDlamini kanjalo. Hayibo. Ngobani? uChuck Norris kanti? uDlamini walwa nemfene washaya. uDlamini wajoyina ejim kakarate washaya usensei waqoshwa. Kwafika amaphoyisa la esezombopha athi akangene emuva evenini owagolozela wawashaya. Kwagcina kungena elilodwa iphoyisa ngemuva yena wahlala phambili. Yeah. Ya, lalela wena. Umahewu akekho la edineze. Ngakho ke uzoba ku sick leave for mhlawumbe inyanga yonke noma i2. Hey, weDlamini. Ngiyayizwa indaba yamahewu ukuthi umahewu usesibhedlela. Kodwa umahewu akana leave, akana vac leave, akana sick leave, uzoba uleave without pay. Cha. Kuzoba uleave nje onomali. Awumancane weDlamini. Akuyona into lena ngabe sibonisana ngayo mina nawe ngoba phela sokho supervisors mina nawe. Wembuba ukhupha islip wami lapho phe kwetafoni. Yeah, ikhona. Yinda. Awuthatha uvule. weDlamini. Dlamini, wena umholo wami udablisha kabili. Kanjani? Angithi uyabona ukuthi ayikhali co-supervisor la. Izolo engiyishona ngithi mina umahewu uthatha 2 months ka leave. Ngakuhle ukuthi umfonele umenzele get well soon. Hayi, okay boss. Sengibiza uDlamini ngoboss. Mina Dlamini into enga-understand ukuthi yenze kanje ukuthi kufika kuduthulwe u6 hours man 9 bullet. JJ, sekuduthula umngane wakho no9 bullet. Bayitshela ukuthi wena. Wezungu. Ngishiyo nasekuqaleni. Ukuthi mawukuthi uyangisola ekufeni kwalo 6 hours man wethu Mbulu. Njela. Cha mzala, hayi usingekusona. Ngiyakoshina nje ngenza umsebenzi wami njengephoyisa. Enza umsebenzi wakho ke hamba uyobopha lo mgulukudu ocishe wabulala umahewu. Dlamini asikwazi ukuvela sihambe siyobopha umuntu ngoba nakho wena uthi asimbophe. Ngingala ubufakazi ukuthi uyena oyenzile lento. Manje nizomyeka nje kanjalo. Until sithole ubufakazi. Mhlawumbe ke sobe sesiyaqala. Uyabona wena mzala. Uyididi lephoyisa. Ha, Dlamini. Okay babe.
kumele ukuthi ubukeke ngathi udubuliwe ke. Ubukeka kanjani umuntu odujuliwe? Angazi baby uzozama nje nawe ubone ukuthi wenze njani kodwa kumele ube seyinhlungwini. Noma kuthina No. Ngizo-ex. Hi guys. So they tried to shoot my boy. He's in hospital right now and he's fighting for his life. Abantu abafuna ukungibona ngihappy. I'm so emotional right now. Guys, we will talk later. I think that was perfect. Hawu. Kanti ubungeva ukhalo kangempela? Hayibo. Khalelani babe. Don't be silly. Hey, uvukile umalabhala madoda idangabani umafafuki. Maxman. Hey, kuyangijabulisa ukubona ubhekile mngani nami. Hey. I'm sure it was hard for you baby, eh? Yewena. Ngitheni ngale nto yakho yokubhizi ufensana nentombi kaMahewu? Hayi Dlamini bengamfuni mina bengimconsodolisha. Console. And Maxwell, ngiyazi ukuthi ububhizi ushela ubabe la ngesikhathi ngisakuyikhoma. Hayi uba mina? Hayi. Babe, sicela udlale leya call wayi-record. Emma, uMahewu udutshulwe 9 times. Amathuba okuphila amancane. Uma efa. Uma nje efa. Ukhona uMaxwell. And he will treat you well. Uvoice note osandwe lolo? No, i-call ya-record ubabe unkabi ngesikhathi semshela. Nawe Dlamini unawo le app yokurekhoda. Uyakhumbula umfazi kaCele ekushela. Shut up Leonto. Thula ngaleonto. Wena ngeke ngakho kanti. Hayi Dlamini ayikho iproof ukuthi imina lo yalo lapha. Emma, this is Maxwell or Shepherd. Hayibo. Baba, wenzani? Wenzani njengoba empela? Uthi ngibize security. Security? Thobeka, sacela ungangibhizi, ngimahile ngoqala. Hawu Nkosi yami. Ubisa. Woza sami lokuthoba. Thanks coaches. Hayibo. Awunawo kwaye lapha. Lutho kumnyama wendoda. Yazi le nje uDlamini isimise kabi. Uyazi ukuthi izolungu ngibambe ngiphuma kophanda la eDurban North. Wabona ngitshela ukuthi ngingalinge engene nezinto ezintshontshiwe la. Nami. Suke nefridge enyulenze. Wangibamba wathi alibuyisele emuva. Ngabe uthi adlile impela lo muntu. Ingcono nini? Mina ngithuma ingane ubheya. Wathi no, ingane ezingana sithunywa utshwala. Bawuthatha ubheya wami. Bucks, awuyena umngane wethu wena. Asimbambe dlula. Simbambe. Mapesa. Yeah. Mina ngithi asiginqa uDlamini. Yazi last time uzama ukuginqa uDlamini, kwaginqika wena dlula. This time so umkanye. Siphethe obhusha. Sofa phela indlala. Yazini. Asimngene uDlamini. So, babe ukhethani ungabi namakhala o ungabi nama-taste buds. Hayibo. Ngoba ningabi namakhala. Bese ngena ama-taste buds ngizoyithesta kanjani ijuice? Hey, howzini madoda? Imbube majoda. Hey, uzizwa unjani ndoda? Excuse me. Mahewu, ubalo. Indaba ephethe imbali. Are you cheating on me, Mahewu? Hayi, wo, sisi. Wo, hawu. Baby, umbube lo ngisebenza naye. And I'm sure imbali lezi ezamfazi wakhe. Pho indaba sibhala ukuthi ithu Mahewu.
Hey ombube madoda. Mina ngisisebenza sonke kanti wena uyangifuni. Hayi musana kungidakelwa ke manje. Niyangidakelwa ke manje nobabili. Lana webhuti. Ngiyabuya njengamanje ngisayochama. Mangibuya, ngicela ukukufica ungasekho la nalezi imbalinyana zakho. Hey, musana kungisanganela la niyana nobabili yini inkinga yenu? Mbube. Uyazi mina angidiscriminateani. Kodwa ke nginomuntu. Mahe uyazi nami nginomfazi. Nosomizi naye unengane. Niyangidakela nina nentombi yakho. Sala lana. Hey Dlamzinto. Ya ngoy. Kuthulekile ke bengabukho. Hayi, kuhleke makunjalo. Yazi Dlamini, bengade ngicabanga la ukuthi kuzofanele sithole iuniform ukuze sizohlonipheka. Hayi ngoy. Hayi khuleka. Ngayikhokhela. Kunekipe engiyibonile. Zibhalwela ngaphambili ukuthi protect the community. Ngiyapha ngasemuva kwase kubhala ukuthi our leader is cuter than yours. Kwase kuba ne rainbow. Okay kulungile Dlamini. Sizowususa ucuter bese sifaka ustrong. Ngoba uyabona nawe ekubeni cuter. Then kuba strong uyabona nje nawe. Wena. Man. Shamata bana mazi. Siyazi ukuthi isibhamu sila endlini. Enikhululeka. Ngaka sikubulala. Phela nje sokushuhle kwi-wheelchair. Hayi ke. Asike sibone. Ufungula viketa ngolomoto. Ungamsaka wena. Akusiyo Bruce Lee lo. Amen. Ngiyazi ukuthi awazi ukuthi kubani. Hayi. Kanti ngazi kahle. Good. Hayi. Ngiyadlala angazi. Ubani? Mina ukudubulile. Security. Khuleka. Isecurity ngininikeza imali ngathi aliyothenga ugwayi nedrink. Kanti futhi angizili ukuzokuqedela ngizoxolisa. Oh. Manake, isecurity uthuma ugwayi lavela shiya phansi umsebenzi. Impela. Lalela. Kwaba yiphutha leli lenzeka. Ngaxolisa. Umngane wakho uDlamini uyazi ukuthi lelo phutha lelo lenzeka kanjani lokuthi ugcine sowudubleka. But I'm sure now uyazi so ungangitshela. Ngangiyiwele. Mina nomfowethu besenza yonke into ndawonye. Yonke into. Ngalimala naye wasilimaza. Ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke sifane. That's so deep. Naye waze wayidabula. So muphi manje? Bambulele. Mhlawumbe uyamazi igama lakhe. Bebembiza ngo6 hours man. Oh snap. Ngiye ngizwe ngaye. Sacela ungiphi inamba kaDlamini. Ngalahlekelwa ifoni kwaphoqa ukuthi ngishintshe inamba yasibe sengilahlekile.
Ngiyabonga. Angithembi ukuthi izobonana maduze emngcwabeni. Hayi, emngcwabeni kabani?